Usuthatha isikhathi eside kakhulu uyekelele lento sisi uyazi nawe. Uthini Thoko? Ngineqiniso uSidumo nawe uzobona ukuthi wenze njani. Uzobona. Kusukela nini wazi uSidumo ebonele? Into eyaziyo nje ukuthi umuntu amkhahlele ezi. Walikho iqiniso kulonto. Hayibo, uyazi ukuthi uzothina uma nimtshela? Uzothi bheka. Ungayenza kanjani into enjena kimi sisi? Mina wazi ngizihluphekela kangaka emhlabeni. Awubantu. Usufuna ngibe uScotchen. Hey babethu uyazi ukuthini? Ayikho into engingayenza. Ngiyathemba ukuthi naye uSidumo uzoyibona lento ngendlela nami ngiyibona. Angenzi lutho bantu. Ngeke nje. Hayi nje. 12, 13, 14, Yoma. 15. Yebo. 16, 17, 18, 19. Sidumo konke ngifuna ukuyikhuluma nawe. Hayi kanti nami bengithe ngifuna ukubona nje phela manje 2 minutes. Sidumo. 13. Zingaki namhlanje enyangeni? Lunye enyangeni. Sidumo yingakho nje ngifuna ukukhuluma nawe. Yebo sisi ile nami nje bengithe ngizokulusa ile la eplating. Ekabani? Ucabanga ukuthi ekabani? I-rent phela le kaSisimeyile iphelele 50 rand mpo. Hayi phela uyazi sisi ngiyaqala phela empilweni yami ukuthi ngikhokhe i-rent ngesikhathi. Hayi phela namhlanje hayi uzobona wena. Sidumo bandla akuhle kakhulu lokho. Manje kodwa kukhona engifuna ukuthi ngikutshele kona kusemqoka. Hayi Mrs. Kangesa phela. Gogo nikeza. Hayi bo phela ngiyaqala mina empilweni yami ukuthi iminyaka empili ngihlala ekhaya ukuthi ngikhokhe i-rent ngesikhathi but ngiphula i-record phela ngempela yazi. Sidumo sengiyikhuphula imali yakho ye-rent. Hayi bo sisi phela awujabuli wena isiqayisa kwakho sikhokhe i-rent ngesikhathi futhi awu lutho phela bafuna ukuthini sisi? Sidumo ngisho ukuthi ngiyayikhuphula imali yakho ye-rent isizoba u60 rand. Ini? Thulubheka. Hayi bo phela sisi uyazi ukuthi ngiyayihluphekela hawu bantu ungenza kanjani into ngathi kumina sisi sofuna ukuthi ngibe uScotland manje. Angisho. Hayi bo sisi hayi Thoko gogo impela phela khuluma nolento akakwazi ukwenza kanjalo kuSidumo wenu hayi bo lutho 60 rand. Sidumo phela ngicabangela ukuthi angenze njani. Uthini sisi ngokucabangela sisi hayi phela ngiyazikhandla phela ukuthi ngihlanganise 50 rand lo wakho uthini usisi hayi phela hey bantu umjuluko isente lotho leli umjuluko ma phela igazi kumina la uthini usisi kumfundisi ke umnikelo wesonto umsothini ke utshela mina Wesidumo kusukela nini wena ukhokha imali yesonto kusukela nini nje ukhokha umnikelo wesonto uyabona Sidumo musukudlala ngami angikaze ngikubone mina ukhokha imali yesonto kuhlukana nami. Hayi phela ngithi bese ngithi ngizokhokha u10 rand njalo ngenyanga ngifise bengisemalungiseleni ukwenza lokho ngathi sithi bathi ngizothini mina manje kumfundisi awutsho baba umfundisi phela uSisimeyile uyikhuphulile umfundisi imali ye-rent manje bengithe mina ngizothi hlwa kulesikhwama sakho esentandane nesokwakhe iholo mfundisi uyabona amarandi nje ayishumi njalo ekupheleni kwenyanga manje ke mfundisi hayi sokuzoba uMay ungcono ungqongqothe nje kwaMay uyena ke ozokuchazela. Sidumo uyazi ayikho phela into esho udlala ngami phela ayikho into esho. Tshela mina bese ngidlala ngani emshayini sisi. Emshayini vele ukhohle umshayini akufuni mina lokho uyeke umshayini. Hawu sisi kanti ngiyeke umshayini le mali le rent sisi le ngiyithola emshayini. Uthini lo Thoko ngiyamkoleta nje uThoko ugogo lo ngiyamkoleta lo gogo lo kukhuluma nawe ungathuli nje ube standstill sisi umathema lapha ngiyamkoleta ngathi uJoko ethi no pizza Uyabona ukuthini Sidumo ayikho phela into eshoyo angikwazi ukuthi uthi angenze njani yinye into engiyenzile Sidumo ngikhuphule imali yakho emva konyaka wonke uhlala la ekhaya kodwa usuyakhuluma futhi nenhlanhla Sidumo ngoba le mali angizange ngiyikhuphule ngaphezulu yes sisi uyibiza inhlanhla wena inhlanhla le ukuthi ke mina ngikhuphule i-rent inhlanhla isigudi sinazi ngempela yazi tshela mina ukuthi bengizoba nebhathi engakanani ke uma beyehlisiwe nje le mali ye-rent yehliswa ke uyabona Sidumo
la ngitshele. Uma ungezwani nalento engiyishoyo mina. Engathi ungashaya utshani. Ngoba Sdumo baningi abantu abafuna le ndlu yakho hlala kuyona. Abakhokho 70 rand ngisho ngaphezulu. Wena kodwa ukhokha incane imali. Uyabona mangafuni ukuhlala la emzini wami. Out! Get out! Sdumo. Akubi kangako yazi. U10 rand nje ngenyanga. Mawuxakekile mhlambe ngingakusiza nje ngikhokhele kule nyanga. Yazi uthini? Sisikhandla kanjani ukuthi umuntu ufuna indawo yokuhlala uyithola bese bakwenza nabantu bakhona. Bakibizi nje njengembungulu njengephele yazi. Tshela mina igazi liyaphuma entshentsheni. Ngeke uthole igazi nje. Iyamili imali esihlahleni, ayimili imali esihlahleni. Tshela mina ngeke utshali orange bese kuphuma ubanana. Ngeke yenzeke leyo nto. Sdumo ungakhali. Nangisazi ukuthi ngenze njani. Hayi. Ngabele ngihambe mina manje yazi. Ukhulume nomuntu yazi ube siyeka. Jacket. Uyazi ukuthi like 60 rand. Yazi ucabanga ukuthi yazi ngomali yavuza yazi. Usho ukuthi kule ndawana 60 rand. Hey, iyacuma phela isuka ku 50, iya straight ku 60. No notice. Yazi utheni? Over wathi out. What? Mina ngisho yazi ukuthi ngabangani yazi. Into nje yena makangibhekile nje yazi ubona ngathi kule ngo 60 rand akumini yazi. Yazi uthini? Yena into enzeka ukuthi zonke iqashi zale ndawo. Yazi Prophet, mina kulamkhukhu olapha kamazi uyazi ngikokha malini? Hayi wena lapha ngomshow khokha 20 rand. Uthini Sdumo? Times 3. 60. Ha, plus 15. 75. Stokes. 80. La. 80. Hey, uyabona uthini? Ukhona into okufuneka siyenze thina siqashi. Siyaxhashazwa la. Sosala singanalutho. Thoba nkosami enhliziyo amavi ibhlungu ngazi noma bekufanele ngiyenze lento engiyenzile. Anti wami ungaphatheki kabi. Uyazi ngempela kodwa u60 rand akuseyona imali enkulu ensuku zanamhlanje. Thoba noma kunjalo yazi. Mhlawumbe ke Mhlawumbe yinthoko. mhlawumbe ungamthengela okuthile ngalo 10 rand azokhokha ngaphezulu. Okunjani Thoko? Into leyo njengamakhethini noma ibedspread yabona nje into njengaleyo. Hayibo, yazi lazi lalihlisi lakho. Uyazi phela umngani wakho ukuthi akuhlanga kangaka endlini yakhe. Uyabona nje mangase ngithenge mhlambe njoba usho lamakhethini. Isikhathi Thoba. Asambe siye store. Sihamba njani? Angitshele, ikuphi la benamakhethini amahle khona? Ngiyacabanga masingaye kule idole lapha ngenzani. Hayi, fanele siye nami kanjani ngazi. Bangaka abantu abaqashelela. Hayi, uyabona Prophet, uma ngibala kahle. Imina uSdumo nawe. Hayi man. Uthini ngalabe imkhukhu legcwele elokishini? Hayi phela it's plenty man. Manje Yabona kamanyo? Kukhona kufuneka sikwenzele. Senze into okusafana neassociation. Senze ukuthize ngalokho. Ethi Angilapha. uyabona? Ngiyezwa. Ukhona semnyango. vele man ukhona umuntu osemnyango. Manje akekho uzuvula. Akekho uzovula. Yes, small is. Ha. Kumele avule kusemzini wakhe la. Oh. Sabo mawufuna indawo yokuhlala mfethu hayi ukugcwela ekhaya. Kanti futhi angeke ukwazi ukuhlala ekhaya kuhlala amamiliyoni eyodwa la ekhaya. Mnumzane mina nginguluhlo ngwane umcosheli wezindaba zaDaily Surprise. Umhleli wami ungicelile ukuthi ngibhale indaba ngendlela abantu abaxashile abaphila ngayo lapha emzini wakho mnumzane. Ngiyethemba nje unazo iziqashi lapha kwakho. Oh, uyintatheli yeDaily Surprise. Ngibhala indaba ngendlela abantu abaxashile abaphila ngayo nangezikhalo zabo.
Okusho ukuthi mnumzana ufuna iqashi la. Ungakubeka nje kanjalo. Awufuna iqashi mfu awu cha. Mawufuna iqashi ufike endaweni yazo ke. Ngena mnumzana. I-headquarters yazo. Ethi. Hlala phansi mnumzana. Yabo. Yabona yini? Yiso lesikhathi sisifuna. Lento esiyilwa nayo izolunga manje. Mnumzana, awusho ufuna ukubhala ngani? Empeleni uphenya nje kusemqoka. Okokuqala sifuna ukwazi ukuthi zingakhi iqashe emzini wakho mnumzana. Okwesibili ukuthi zikhokha malini ngamakamelo azo. Okwesithathu sifuna ukwazi ngesimo. Uyabona uma ngikhuluma ngesimo, ngikhuluma ngesimo sezempilo nokunye nje. Manje ke bangakhi abantu abaqashile lapha kwakho mnumzana? Oh hayi kanti ke akusona umzi wami lona mfowethu. Nami ngisiqashi la ekhaya. Empeleni isiqashi lona nathi ke sobabili. Yeah. Ethi Joko. Uzanda bafowethu iJoko. Beka. Manje. Hayi. Uyabona manje. Isona sikhathi sokuthi sigeqa amakhula. Nomnumzana simtshele yonke into. Izwe lonke lazi ukuthi siphila kanjani la. Hayi uzothini manje usesimeyibheka make. Wena uzothini? Hayi yena uzothini? Usisimeyi. Lalela. Uyabona usesimeyike kazi lutho. Akayithengi daily surprise. Wasini nge-daily surprise? Hayi no. Wazini daily surprise? Uxolo banumzana. Zingakhi iqasha lapha ekhaya. La akuyiqashi intakantaka. Impethu yendlovu la ekhaya. Kanti ziyaphithizela impela mfowethu ihostel. Awucaba ubudididi beziqashi la ipark station. Kahleni bafowethu kahleni kancane. Yabona ngifuna ukubhala konke lokho kubalekile. Emadoda. Akenishoni. Ingane yonke le ndaba le. Usana. Wena nyakwazi usufuna ukubhayiza manje ngoba ke uyamuzwa nje eduthini uthi kumele ukuthi sibambula phela izinqa ngithi. Izinqa? Ezoba. Bafowethu asingakwenzi konke lo ngasikhathi seyi. Asikuthatheni ngakunye. Uyabona kusemqoka ukuthi uhlelo wephephandaba lethu ufuna ukwazi ngesimo sezempilo. Ingabe sibi kanjani eziqashini? Yabona ke lapho isimo akompilo la amagundane izolo lokusidumo ulunyele ngelazo mina. Wena uyangithunuka wena yike. Sidumo. Igundane. Belingane simako sikamisisi. Hayibo. Yo! Sidumo amagundane ngangesimako sikamisisi. Imnandi kakhulu le ndaba. Nomzana, uyabona ke kwezempilo ayikho la. Nami ngiyafa. Ke dislocation yestomach ache la kimi. Mnomzana ungalithanda itiye mhlawumbe. Mfowethu ngalithanda impela. Hey wena. Suka. Ukulungile mnomzana sothi kuya ngale ekitchen uzosuka. Hey wena suka lapho. Wasana. Zifo zini lezo khuluma ngazo? Hayi, izifo nje sijwayelekile. Uyabona umalale veva, iCholera, isifo sezintwala, iAIDS, mayifuna nje yonke into noma. iCholera nesifo sezintwala? Hayi, kuyathusa lokho. Okuncane lokho. Esaphatha lo uJoko lo. Umzimba wakhe wonke lo uvela amabala ngathi unwabo kade sekuyitechnical. Mina? Ukhohlwa masinya wena. Umzimba wakho ugcwele amabala. Benali itiye mnumzana. Mnumzane, awusenzi ngani okungenane ngeenkambi ezingakasebenzi. Ufuna ukuthini wena? I-wholesale le. Ungathola imali yokuthenga inkambi ezitsha uma uzokhokha nerent engikhokha la ekhaya. Ngiyaqabuka nto. Man phila ngalendlela. Ukhona yini sisi? Ayakekho. Xolo, nawe uhlala lapha? Nembungulu. Uthi uyazizwa kahle nje ukuthi uthini? Ngisho ngifile, angeke ngihlale nayo. Umtshela usisi ngizobuya. Okay, Stu. Okay, gogo. Ugogo wakho ufana nami. Uqaphela ulimi lwakho, Stu. Imbungulu? Cha, akuncane lokho mnumzana. Yabona unkulumo ijwayelekile la.
Wenzani? Wenzelani lo? Nomzana, angazi noma uzoba naso yini isikhathi sokuthi awu isikhathi iyona into enginayo impela phela imnandi le ndaba ngiyethemba futhi nomhleli wephephandaba lethu uzoyithanda iya uyabona ngathi ngiza la ekhaya mangifika ngizohlala la ekhaya awu yazi kunyakaza umzimba mase ngikhumbula impela ukuthi ke imbungule engazithola la bongathi wallpaper phela ingathi uzule emakheni ngiyakutshela into engayisuka la sengigijima nyala lapho lesasitolo esilanga ezansi ngilanda phela lo muntu kweyinambuzana ngiyakutshela ayisuka kwakuyimi lo kusuka kuseni kuyimi lo ngifutha ebusuku ntamba malase la ushoni la kuyimi lo ngibhesiziwa siwa ngapha ndoda ngithi kwakunzima impela mfowethu kwenzekani futhi manje ufuna ukujini kwenzekani phela into ngangiyilwa phela ziza labafokazi beza kumina ngathi mina ha akengami ngathi mina ha mase kunje phela sokufuna ukuthi ke ngilande ezami phela ngathi mina hayibo uyathela wena silapho wadla ngathi mina ha nginjani mfowethu ngibomvu igazi ngathi mina ha lutho phela ngathi mina qhubeka Situbo ngitshele kwenzekani hayibo kwase kusebese kufuneke le inkulu impela engaka yabona engange tarantula yabona ubuyuke wayibona tarantula bicycle kwakusele ngakho enkulu impela kuzo zonke la eProteast hayi kuzo zonke la eTransvaal phela bakuyinkulu impela ingwele yokuthula ubheja ikhipha bazithi athi mina la siyathathana ke bana ha uzona hayi wala ngaba ngithi na ngekarati yabo thula hayi lutho phela ha wayimina lo ngihlawula hayi lutho ngeke ngikhithi ngibaleka mfowethu mina ha angeke mina ngihlale lembungule engaka lutho phela ngisho nawe ungahlale lembungule engaka ngabaleka nami ngabaleka ekseni nje ngisho nalo gogo lo umakhelwane wala ekhaya angeke ahlale lembungule njalo awu ngiyamangaza lokho niyase ngengazizwa izindaba ezimbi nezishaqisayo zisiqashi kodwa leni idla ubhedu nyanitshela phela nibangaki emhlala khona lapha hayi kulikhulu ukuba uyazi ngeke ngathi ngihamba ngaze ngafika lapho kuhlala khona iqashi ziwu-8 zilala ndawonye 8 phela hayi badlala labo thina la silala siwu-13 14 la hawu emagameleni amangaki ufuna ukuthina emagameleni amangaki bheka la nyanga omunye phela la igama elilodwa nje ake ngithole kahle Situbo uthi 13 noma 14 15 kanjalo nje khona lapha ngingaba hayi balele khona manje angithi thina sihlala ngama shifts uyabona kukhona abawu6 nje abalele manje bovuka ngesikhathi ke bese abe day shift awuthi ngilunguze nje kancane nje mfowethu nje hayi ayikho indaba ukulunguza man but Lord Grey next man sayifunda leyo nto esikolweni Joko ngibone ngathi sekuyisakhe isikhathi sokulala manje mhlawumbe Eddie ake siyobheka mfowethu ukuthi hayi stop ya ushaya iplan ke la alekho edlula leli baphila abantu othi bahlala lapha Situbo futhi Situbo awukazi usitshela thina ngale mbungulo yakho le amundi thina siqashi funa sihlangane isibenje ushukuru uzayibhala ngempela lento uhlutshwa yini uzoyibhala ngisho ngoba phela alekho iqiniso lapho kunjalo kodwa ke noma kunjalo yena uzoyibhala nje futhi sisimeke akayibona uzobona yena yabona kodwa ke ngoba hamanga ngibona ngathi ngcono simfimbe yabona asimfimbe basalele mnumzana ngiyaxolisa
Sikhipha ubani la? Wena sikhipha ubani lapha? Uyabona ukuthi Aw, mfowethu. Usikuthi ngeke ngikwazi ukuthi ke ngilunguze nami ke ngibone phela. Mfowethu uyabona ukuthi akulula njengobusho uyabona ngoba bayavuka manje yabona. Yeah. Yiso-ke isikhathi sokuthi phela ngihambe ngiyobona. Nabo. Yazi ukuthi imani lala no-16 17. Hayibo ubuthi 15 nje. Hayi man ayikho difference kamehluko lapho yabona mani lala no-16 no-18 phela kufanele bavuke bagqoke kahle yabona abantu awukwazi ukuthi ungabajaha abantu kanjalo uyabona. Yeah kanjalo nje angithi ke nangu Big Max. Hawu. Manje usikuthi angikwazi nokukhuluma naye kancane nje mfowethu. Hayi ungomthithi lo unenhliziyo encane. Hey uzokuthuka ngiyakutshela uzovela amashashazi la esibusweni. Phela lo unenhliziyo encane ngoba balala bawu5 embedeni owodwa lapha. Hayi nangu Tiny umayithulele. Hayi Tiny yebo mfowethu. Indoda. Hayi umayithula akezwa phela lo. Angithi uyakhumbula ngikutshela ukuthi ke la besiloku inambuzane siyifutha neDDT. Hayi kwavele kwaphela lokho ke wayithulela akazange asaphinda futhi ezwe la emakhaleni yabona into enjalo. Yeah. Oh. Yeah kunjani mbathi? Aw lakhiza seyishayile mfowethu. Oh. Uxolo mfowethu. Yeah. Ngicela ungitshela ukuthi ngabe ukhokha malini irand yakho. Uxola ngizwanga? Yini awusisi isiZulu. Uthi ukhokha 60 rand ngenyanga. Oh. Uthi uyabonga ukuthi umbuze. Oh Sithole sekwanja njalo. Hayi ambani kahle bafowethu. Konje bengithini? Oh ubusangitshela ukuthi nina nisebenzisa izinkambi zetiya izikhathi ezingu-18. Hayi be ngeke ngaphosa lapho sisebenzisa 21 kanjalo. 21 Sithole. Yeah, it's a funny thing kodwa angithi into efana naleyo yabona ukuthi ke siyayisebenzisa uyazi ukuthi into awazweni itiyeli la lihamba la. Yeah, athi ngicheck ukuthi ke laba amadoda sevukile. Khanya kulandela ngiyethemba Yeah. bavukile. Senivukile madoda. Hayi. Isikulu sinasi mesingeke. Aw, Sithole. Bapha bani? Hawu baphuma lapha phambi kwakho nje. Hayibo bebe u7 abantu engibabone bedlula nje. Hayibo man you can't see for looking. Baphuma lapha phambi kwakho abantu lokho uqolozela itiye lapha. Sihlala siwu23 la. 23 Sithole ingathi wena ubusangitshela ukuthi Hayibo abanye ababili besibakhweza nje bahambi baye ekhaya. Baselifini nje. Phonalela kanjani endaweni njengale? Ufuna ukuthini wena easy la hlala su8 bheka abanye balala babheka le abanye babheka le thina abanye ke silala la phezulu la kanje yabo. Naku sengikhumbula. Iphepha ndaba lethu liqomelisa u500 rand. Ngineqiniso lokuthi madoda yini enizophumelela. Ngizobuya sengihamba nomthwewulo ezithombe azonithwebula nile. Ngiyethemba ngangilungiselela lokucabanga 500 rand. Hayi 500 rand hayi singazama impela. Kulungile ke madoda. Ngiyazile nizonginceda. Ngizobuya ngo5:30 noma ngo6 ntambama singihamba nomthwewulo. Kulungile lokho. Nisale kahle. 500 rand. Kodwa ngathi senze kwendlula yazi. Uyabona ke manje kufuneka sifuna abantu abawu20 bazolala la uma besithwebula labantu 20 masithi ke masibanika 5 rand umuntu emunye kusho ukuthi 5 times 20 is 100 rand bese kusala 4 100 rand 100 rand 100 rand nami 100 rand square angithi yeah sure skat asofuna abantu yeah hey sa hey ho ingablela zami Uyasithoka angibe ngijabula ngale nto siyenzile bese ngiphatheka kabi indaba kaSidumo. Ungabusasho amakhethini abovu akeze ezowathanda.
Wetho. Uthi ukhona nje ungabi? Stumo! Kwangathi akekho. Asambe sisheshise khona izofika mangala. Abezojabula. Hayi, Thobo. Uyabona sesiqedile ke manje. Uyazi phela uStumo anti ngeke asayibona indlu yakhe. Thobo lalela. Asahambe manje. Ngifuna ukuthi mayifika azibonele yena ungayithi Vuyezo. Cabanga nje 23 wabantu belala ekameleni elilodwa. Awungitshele lo. Ubani umnikazi wendlu? Kumele ube ispoyi somuntu. Ukhona zayo. Nganthisi. Awu, sawubona. Nguwena umnikazi walelikhaya? Kwenze njani?